Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Now ngikhuluma social media. Yazi usibindi kahle kahle uthi nje kubazali bakhe ngicela ningiyeke kumnandi la ngoba phela yini eseyaliwe kwaphuma incwadi kuthiwa engaphinde ikhulume ngomndeni, engaphinde ikhulume ngabo ngoba bayigama elikhulu. Kwavela ukuthi kuyiqiniso, kumele bazi ukuthi uSibindi ophindelele laphaya akabizwanga, akakhonjwanga ngesibhamu. Kube yilena-ke eyatirela ukuthi ungenaphi. Cha, angichaze mina ngoba ngibhiyozela ukuthi hawushoshwe. Ngichaza ukuthi uma kuyi-boyfriend kabani ku-social media, sekwazi ukuthi i-boyfriend kabani. Vele ku-social media ngoba bazi ukuthi labo bawu-2 bayathandana, abantu bazogijima beye kulo munye bethi yo uyamphoqa umuntu wakhe. Noma kwenza i-girlfriend yalaba abaziwayo ku-social media beyithandana, kuzoba into enjalo. Nabashadile izoba into enjalo. Usengena lapho-ke noma engangeni. Ukuthi-ke yena oyatirela vele bekungathi ucushiwe. Baningi vele abalindele ukuthi hawu akube khona into emphoqayo. Kodwa mina ngikuxoxeleke, wayikhomba le ey'nhambeni ey'semuva, wakhuphuka-ke wagcina esephezulu. Ngani? Ngokum-understand. Baphuma nabanye, wasala yena ngani? Ngokuthi uya-understand. Namanje futhi zisazophuma ezinye izinto, kuyoba ukuthi nje uku-understand kwakhe kuhamba kupheleliphi ngoba kwasho yena ku-season 2. Wathi kodwa-ke as much as engijabulisa, sathi ha, ekujabulisa. Nakade ku-season 1 wezingane zesithembu wathi wena awumcabangeli omunye umuntu kukanjani kanjani. So manje into mayithi yena uyayi-understand into eyenzakalayo, kusho ukuthi uyayi-understand. U-social media-ke uzomhluphela ukuthi bayazi ukuthi i-boyfriend yakhe ubani, ubaba wengane ubani, and bathini bona, bathi basabambisene. Bekuzoba womunye, ukube nomunye ubekhona, ukube noNosipho ubekhona, bekuzothiwa yeyi kodwa le ngane yini ngempela kasho kacini, ngoba kwaziwa ukuthi i-girlfriend kaSibindi uNosipho. Manje lona osele usala nakho ukuthi usazobamba konke ukushisa okuzolandela ukuthi uSibindi wenzeni. Uma uSibindi engakayi-understand-ke yena leyo nto ukuthi izenzo zakhe ezimbi yilezi ezodonsa utilelo zimfake la ku-comment section ebengenzanga lutho. Vele ku-social media benze njalo. Ngikhumbula kukhona omunye ubhuti nje oshadile enze into ebhedayo. Akubangi kusasho ukuthi ubani wakabani, kwavele kwathiwa uhusband kabani, uhusband kabani. Injalo-ke into yilena-ke konje ibizwa ngani ku-social media, sengikhohlwe igama lakho, kodwa ungena lapho-ke. And yes, ngiyazi ukuthi baningi ababelindele ukuthi wazi walayeka utilelo, kanti naye ijeni yakhe lempilweni, i-experience yakhe, naye wakhetha ukuthi ufuna uku-understand kodwa akafuni ukuthi abanye be-understand. Ngiyakhumbula kuthiwa yena usehlele e-office, uphendula ama-calls, ukhuluma nama-girlfriends. Ngathi mina hawu, kuzobe kuthini uSibindi engakenze lutho kubo? Shuthi uyabaxosha. Njengoba ebaxosha kabanye, uhleli kanje ukuthi understand, bekhuluma abantu bemfake nala engangeni khona. Hhayi ukuthi angimzweli-ke, bengizochaza leyo nto ukuthi ubona yini esiyenza ukuthi engene. Abanye-ke vele sebenzela ukuthi uyalayeka, kanti vele-ke sidalwa. Makuphoxa i-boyfriend, kuphoxeka i-girlfriend ngoba yaziwa. Uma umfana nje enza izinto eziyi-flop, bazogijima bethi hawu i-boyfriend kabani, makuyi-girlfriend, i-girlfriend kabani. Kunjalo nje, abantu banjalo-ke isidalwa sakhona. Ungaze uyithathe njengokuthi mina ngibhiyozela ukuthi ngoba ngazi iy'ndaba zalezi ngane kuthando nesithembu, kanti akazi ingane zesithembu, kanti ngikhuluma ngento eyenziwa abantu ku-social media. Bayenza ngisho nabashadile. Nakuye ubaba uMsele kufike ebhale into esididayo kwi-post, mase kubuza ukuthi athini amakhosikazi akhe. Ake ngiyibambe-ke le video ngoba ngiyaphuthuma ngenza izinto ey'ningi. Ngiyaxolisa nje ukuthi ngimnika amavidiyo akanje la ngidlula khona ngigijima, kodwa ngiyabonga ukuthi sisabambisene nesaka-check-a amavidiyo ami. Also ongazithandi izindaba zabantu, le channel i-wrong kuwena. Bye.